uHugo Broos uzokala egcwele okukhulu ukuzethemba ngalemidlalo yokuhlungela indebe yomhlaba. Njengoba ethi iqembu lakhe lonke likulungele ukudlala futhi lizonqoba lo mdlalo. Kanti ke uma kungenjalo izakhamuzi zakuleli zizobacasukela kakhulu. I think we will be physically 100%. I think there will be no problem for the game of tomorrow. And as I said, we have to win it. I will not be happy, and I think not I alone. All South Africa will not be happy if we don't win tomorrow. Mayelana nomdlalo wabo neNigeria uthi iqembu lakhe libonakala lizihambela lodwa nje uma libhekene neSuper Eagles kwaba yiphutha ukudlala ngokulingana. We never should have a performance like we had on Friday. The guys showed the mentality. They wanted to win that game. You saw it from the beginning of the game, and it was a little bit maybe the same what happened in AFCON. We could have won that game. Loso Maqhinga uthi uma eshaya izibalo zakhe nakanjani uzolifaka leli qembu emidlalweni yendebe yomhlaba ka2026. What the circumstances are now means that we have 7 home games. 7 multiplied by 3 is 21 points. I think you are qualified then. Lo mdlalo webafana neZimbabwe uzoqala ngehora lesithupha ntambama enkundleni yaseFree State.